Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Macele versus Umangwabe. Yona beef yangempela ke le. Naku yona beef engathi siyayi-understanda kangcono kwishow because uMacele uyabeka ukuthi uvume izinto eziyimiliyoni. Asibali izinto eziyimiliyoni, ake sikhiphe usine ngaphandle. Kunompumelelo omdala kunolwandle, kube khona ulwandle, kube khona umpi lo olandela ulwandle, kube khona omunye umama wesi-4 lo esingakwazanga ukumbona, kube khona uMakhumalo sekuwunumber 5, kube khona uMangwabe uwunumber 6. Zonke le izinto uzenzela uMacele esekhona. uMacele yena ushade nobani? Ushade nomfundisi. Mayeshade nomfundisi, umfundisi wasemtshela ngevision yesithembu ney'ngane eziwu-20. Kwenzeka konke lokhu. Mase umfundisi esethola i-crush yakhe eyamdida nge-step, nge-walk, yafike yathi cha, akusangeni muntu. Uma sekunjalo, siyabona futhi ukuthi kumiwe lapho ngoba wathi uMseleku shuthi sengiyogcina ngilalela uMangwabe. Manje kumamkhulu uyabona ukuthi amandla akhe engathi awasasebenzi ngoba waze wabuza ukuthi uMseleku esethi kubo, yazi uMangwabe ungiphethe. Asithi umamkhulu, kanti yini emenza ebone ngathi uphethe, kanti wathini kuyena wena babakhe? Wathi-ke uMakhumalo, before Mthombeni ubungasho lutho kithi. Bekufika ayi amanga kule show. Guys, amanga lana ngiyaxoxa ukusebenzisa igama lamanga. Ngizonitshela ukuthi yini engiyikhumbulayo. Wathi uMakhumalo, before ubungaceli kithi, ubuwenza. Niyezwa-ke kusho uMakhumalo. Kanti uMseleku uthe before akha ube nenkinga ngoba ubelanda abantu uMacele ebaphike. Ethi cha, hayi lona. Ubani-ke ukhuluma iqiniso phakathi kaMacele noMakhumalo manje? Uthi uMakhumalo, kanti uMbali wathini? Kanti uMbali wathini? Ngoba uyazi-contradict-a-ke manje. Ngoba before bewungasho lutho kithi. Kodwa uMakhumalo uyobuye ufuna uku-explain further izinto. Manje uma uMacele ephike abantu, uMakhumalo ethi yena before bengakhulunywa lutho uMseleku benza ngendlela afisa ukwenza ngayo. Siyadlula-ke kuMakhumalo noMacele nezinto ezingasahlangani. Ngizolokhu ngimlethela nje ukuthi hayi bo, kodwa khona sayilalela indaba efanayo unyaka nonyaka. Manje-ke umamkhulu ngoba sekushiwo ukuthi usacrifice okuningi, wezwa ubuhlungu, wabavumela. Ekugcineni sebemise oMangwabe. Mangwabe yena usethi nje mina esakukhuluma sobabili uyakwazi, esavumelana ngakho uyakwazi. Mayesebona ukuthi uMseleku nangu uMangwabe ephakama phakathi kwamakhosikazi ekhuluma ngokuthi izwi lakhe linamandla, usethi mina ngivumelananga noMangwabe, ngakhuluma nabantu besonto. Basebenza isithembu silula ngoba phela ke kwasekucaca laphana ukuthi nangu usefuna ukulevela kumakhosikazi ukuthi uMangwabe akekho ngaphezu kwakhe. Ngoba uMangwabe uthe mawungithatha uyayivala le ndaba. Nangempela-ke nakuba uMangwabe into eyaziwayo leyo. Sethi uMseleku mayefika khona wayesho le nto abafuna ukuyizwa. NoMangwabe-ke naye-ke usegida-ke ngeyakhe indlela. uMacele-ke osesele nokuthi mina-ke ngibavumelile, okusho ukuthi-ke abasamhloniphi. Umbuzo uthi-ke uMseleku wayethi kuyobanjani? Ngoba kusho ukuthi yena wabamba isikopu esi-wrong. Mayesebhala i-test uyafeyila manje.
Ngoba phela uthe uMacele uma ehlulekile ukuqhubeka nenamba kuyosho ukuthi isithembu simhlulile. Uma ngabe-ke uthi une-choice ndawo zonke, eyami i-choice ngihlala makugcine mina, mangagcinanga mina ngiyahamba. Yilapho-ke sithi amandla nesi vala yonke lento. Hhayi ukuthi asimzweli umamkhulu. Kanti kufanele kwenzeke njani ngoba sekukhona nabazukulu. Nakhu-ke laphaya kusizini sithi uMakhumalo phela akusheshe ngoba umseleko uyaguga, kufanele kube o-young and fresh. Hhayi, babazana iy'ndaba zabantu ngoba ngizolobe nginilandela nje ey'fana nalezi iy'nkulumo ey'phikisanayo. Umamkhulu okwase kuthiwa wayebaphika sebelethwe kubo. UMakhumalo olakhe ulwazi ukuthi akaze kucelwe ndawo. And nathi masibuka amandla ukuthi khona unkosikazi ongahlala nentombi, ayidingi uMacele leyo nto ngoba ngeke aze ahambisane nayo. Umpi lo ubufakazi obuhambayo ukuthi kube khona omunye umama futhi eduzane ngompi lo wa-2003. uMacele uLwandle wa-2002, uSibindi wa-2001. Kodwa uMangabe usefike wathi mina nomshado awume kancane ukuze siqondisane. Zoshada mase-ke kucaca ukuthi yimi ovalile. Ngoba wathi uMangabe naku-season 6 yena makulobu kungazwakali ukuthi kwenzakalani, uyahlehla. NangoMseleko usethi yena vele akasafuni ukukhuluma noMangabe kakhulu ngoba vele esukume emnyango. Umamkhulu-ke yena ubona ngathi uMangabe udelela i-position yakhe. Noma engakusho-ke lokho ngokumemeza, kodwa siyabona ngezinto ayaye aphawule ngazo ukuthi abantu aba-understand nezinto akazenzile futhi ababoni ukuthi ngeke beze bebone Nkosi yami, ngeke bebone. Ngoba babemphoqa nje nalaphaya ukuthi eyohlekwa umphakathi ulobu umkhomba ngekhanda ukuthi nangu umamkhulu wakhona. Babemphoqa phela. Okuwuye ofanele eyohlala laphaya nenhliziyo emhlophe, ebe azi kahle ukuthi inhliziyo yakhe ayimhlophe kulokhu akubukayo ngoba akafuni kumkhumbuza iy'ndaba zakudala. Lezi ndaba zakudala-ke sesiy'bambile ngoba lezi ndaba zakudala azikho. Umuntu omele isithembu ngeqiniso engakhathalele ekuthenjwa wayeyokhomenta ngaleya video yakwe-The Mami Club. Kwathula kwathi cwaka. Kwasho ukuthi-ke lesi sithembu esimelwe ilesi sakumnakwethu. Ngoba phela lo kwakuyi-The Mami Club ubhuti oshadile loya ngempela oney'ngane nonkosikazi osekukhulunywa ukuthi nakho ku-Twitter kutholakala usisi. Kwabamele isithembu-ke besifundisa ngesithembu sebexakwa yini nje ukusho ukuthi ayi isithembu yinto ekhona kodwa u-1, 2 no-3 awubi nje vele kuqala kanje noma-ke kuqala khona kwipheni. Cwaka du. Thina siyabuka nesho siyabuza imali yabo mase bebhuqana. Kodwa kule video bengizosho ukuthi ibhifu-ke siyibonayo ukuthi ngempela-ke yona-ke siyayibona ukuthi umsuka wayo yini ile yaMangabe noMacele. Ngoba phela uMangabe uvale iy'cabha ey'ngavulwanga uyena. Kanti-ke futhi uMangabe akadlali. Nami ngeke ngibone ngithi uMangabe ngathi yena ngiyabona ukuthi kuya-ethwa kodwa kule ndawo yokuthi nje engaphuma kanje ikhona indawo yokuthi into angayenza. Zonke izinto zakho lobe ey'hlehlisa ey'phathelene nomshado kodwa izindlu uyazenza. Makuwukuthi kumayelana ne-bank balance ayigcwali, siyawusaphotha lowo mbono. Makufuthi ukuthi imizwa yakhe injani, angahlali phezu kwemizwa yakhe. Yikho-ke simthanda uNesi nedrama akasilethela yona. Mina ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi. Bye.